Anikuba mude neze ngoba ngizikhawa ngizibambe kodwa enzokusho kakhulu ukuthi silimele ngazalethu kakhulu angazi ngathini niyaphila kodwa niyaphila Viva le pitate, viva! Viva le comande, viva! Viva le spicane, viva! Ma poi tu amazi matini. Mi ha appena spesso. Mi ha pitate di tanda la cura. Tutti la pecona i santada la magia. Tutti la vita appena stare pintata. Adesso uli o fighe scavendo a tempo di pitare. Non fare un meno mascato. umuntu esiyomthanda njengaloya esibusiso iphezulu futhi esibusiso siyacela siphakade ngokuqina neze kulo amashela wona sijabulise ngawo njalo Again to